Siyanibingelela yonke indawo lapha enikhona. uDr Gumgum sephinde wabuya. Namhlanje sizokhuluma ngendaba yephunga. Isifo sephunga. Isifo sephunga. Isifo sephunga siyisifo esingesihle ngoba sinomphumela ongemuhle empilweni yomuntu nokumukeleka kwakhe. Sesithi-ke namhlanje asikhulume ngaso. Isifo sephunga siyazivele kanjani na? Noma ngeke ngichaze ngenabe kodwa isifo sephunga siyisifo. It's another story uzonuka nje umlomo ngoba kona ukunuka umlomo kuyinto engamukelekile nento engeyinhle ngoba ngisho ukhuluma nomuntu uzobona abanye abantu bekhuluma nawe bebamba kanje kanti ngoba beza into ephuma emlomeni wakho into engeyinhle ngoba ikwakhela ukuthi ungamukeleki kubantu. Kuphinde futhi uzonuka izinyawo. Ukunuka izinyawo akusiyona into eright ukuthi bekhona. Sinawo kamakhambi la ekhaya uqeda iphunga kumuntu. Iphunga livela ngeindlela eziningi kumuntu and likhona ngeindlela eziningi. Ukusi-identify ukuthi uyanuka kabi noma uyanuka normal kulula kwesinye isikhathi. Ukuthi uzazi njengomlomo nje uyakwazi ukubamba la uphefumulele la uthi then uzokwazi ukuthi kuphuma lephi iphunga lapho ukwazi ukuyilungisa lento. If kunenkinga yezinyo it's another story. Kodwa mina engiqonda kukhona ukuthi ngisho uthatha